Lezi indaba ze-1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ekubingelele embukeli ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Lishabalele ithemba emndenini ababulewe ngesihluku. Lihlehlile labasolwa ngokubulala eMariannhill. Iyabasemjondolo ifuna gwetshwe osolwa ngokubulala. Somkele embukele indabeni ze-1KZNTV. Ibinethemba lokuthi bazoshintsha isimo sempilo emakhaya imndeni abantwana bamantombazana ababili abashone ngemuva kokugenqwa ngembazo endlini abebeqashe kuya creating ngasemzumkhulu. Bobabili bebenza ibanga likamatikuletsheni kanti oyedwa watholakala ngaphandle kwendlu washonela endleleni eya esibhedlela. Omunye watholakala edindelezile ehlathini kanti ongqongqoshe ababili okuhlanganiswe kwezenhlalakahle uNonhlanhla Khoza nowezokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal uPheki Nkonyeni bahambela imndeni isikole bebefunda kuso eGinyane High School kanye nendawo yesigameko. Lithe lavuswa ebusuku lilele ilungu lomndeni lomuzi lapho beqashe khona amantombazane amabili abulewe. Kanti nesaguga esineminyaka eyama-28 ubudala esumnikazi womuzi sithe asikakholwa namanje ngalesigameko. Ngakalali namanje ukudoba ngethu. Fanele Nkosi yami. Uma sokusikhathi sesikole ngibheka lapha ngibheke esangweni ngibabone belandelana bezongena bathi ya gogo ngithi ya bazongena ngoba nalendlu futhi yakhethwa yibona ngathi nangithi ngidabangene kwenye ngibona bathi sifuna necasini bala ngempela ngesimiya sikaNkulunkulu bayala bathi bafuna le indlu ngathi mina ngoba isile nje bathi sizazilungisela bakini abayeka mangifika kuthola ukuthi kunengane ehlala ekhaya entombazana eselimele eseyiqatshwe ngembazo ebusweni nasekhanda beyiphuma ubuchopho engozini ezathi sishaye kuphume ngisho ubuchopho phumela ngaphandle tekiswa ngobona isimo siyabona ukuthi ingane le ngendlela lele ngayo kabuhlungu la siyabona futhi ngacishe iphelelo nomphefumulo ngaphuthuma ngemoto yami ngayifaka evenini ngihamba ngeveni sacela isponge nomqamelo sayifaka emotweni saphuthuma emantombazaneni asebenzela ashayele ambulance bathi asiphuthume sihlangane halfway nomgaqo futhi lo ngane eshayele ambulance isihlobo sala ekhaya ujalisele kubona neye yakakhumala sahlangana bemgaqweni sashintshana ngale ngane ke ngabanikeza wona bayangena ambulance bathi angibalandele size sofika esibhedlela masifika esibhedlela sende ekhaya bebeyikhipha nje bezama ukuyifaka kudokotela athi ayisekho seyithulile. Umndeni wesisulu uMinenhle Buthelezi oshonile naye uthe ubusunethemba ngaye. Isalukwazi lesisala ekhaya kuyisona bese simphethe ke simzama nangemfundo. Naso sisabenza ngobheleba waso njengoba imisebenzi sazi bayisekho. Ingane sihleli nazo emakhaya sisebenza. Naso bese sinethemba ke manje njengoba besenza ugrade 12 manje. Ukuthi ke mhlambe sesizozabalaza ngendlela yokugcina mhlambe okanye kuyaphelela lapho. Engisho ukuthi ke kube buhlungu kakhulu lokho ukuthi kungekafiki nasesiphethweni saloko ke ukuthi lo grade 12 uyampasa noma uthini ahambe ngalendlela ahambe ngayo. Nangendlela esithe masimthola emva kwesikhathi simfuna samthola elinyazwe ngayo yenye sihluphe kakhulu lonto. Kanti nongqongqoshe bathe bashaqekile nabo ngalesigameko badlulisa amazwi enduduzo emndenini. Isigebengu sesiboshiwe manje sisejele isigebengu siyethemba ukuthi iprocess yonke yaseyinkantolo izohamba kahle sigcine sesigwetshiwe ngoba umuntu odangerous kakhulu siyezwa ukuthi impela nomphakathi ubusuqala ukuthi ungajabuli ngalomntwana lo ngoba ke kuyabonakala ukuthi bese eqala ukuhlupha nasendaweni nje ingakho nje eze wa decide ukuthatha imbazo ayintshontshile komunye umuzi uzobulala ngawo ingane zesikole la ekhaya. Imndeni yabo siyazi ukuthi bilindele likhulu. Uma unomntwana uyazi ukuthi ulindele likhulu ikakhulu ke labantwana bona bekwabantwana omunye nje ube under foster care ngoba washonelwa abazali efundiswa nje udade wabogogo wakhe omunye ngokunjalo naye ehlala no
baba nonina wakhe abashadile behlala ekhaya likababa. So ke uyabona ukuthi abantwana ekade kulindele likhulu ngempilo zabo. Kusishonelwe silahlekelwe isizwe silahlekelwe abantu ekade bezonikela emnothweni wethu waZulu Natal banikele nasesizweni. Isidumbu sikamufi uAmanda Zulu satholakala sidenjilizile ehlathini bude buduze nomuzi lapho bakade bebeqashe khona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseKraytoni ngaphandle kwasemzimkhulu. Lihlehlele isonto elizayo icala labasolwa abathathu abasolwa ngokubulala abantu abayisikhombisa endaweni yaseSavannah Park eMariannhill ngempelasonto. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba like labiya ngalolu daba lokudutshulwa kwabantu abangaphezulu kwe10 kule ndawo esigamekweni ezimbili ezahlukene ngobusuku obodwa bangomgqibelo. Abayisikhombisa abadutshulwa bemile esitolo esiyi-tuck shop. Laba basolwa bebevele enkantolo kaMantshi yasePinetown namuhla. Bavelile enkantolo yeMantshi yasePinetown abasolwa abathathu abayamanisa negameko sokubulawa kwabantu abayisikhombisa endaweni yaseSavannah Park eMariannhill eThekwini. Ngesikhathi labasolwa bevela babekwe amacala okutholakana nezibhamu ezintathu kubalwa phakathi nesikhulu kanye ke nezinhlamvu ezingu49. Ukuboshwa kwalaba kujatshulekile kakhulu imindeni yabanye bababulawa okubalwa phakathi umndeni wakwaMpethimpiti kanye ke nowakwaMzobe. Siyabonga makuthi kukhona uphenyo selihambelwa zelafika ekuthenini kube khona ababoshwayo njengoba bese abasolwa nje asazi siyobonga kakhulu mase kuprovekile ukuthi ibona futhi bathola ukujeziseka ngendlela efanele. Ngiyajabula ukuzwa ukuthi abafethu abathathu babanjiwe baphinde bavela futhi nasicaleni namhlanje enkantolo. Kodwa esingakujabulela kakhulu singumndeni ukwazi ukuthi kwenzakalani nokuthi yini eyayibangela ukuthi kwenzeke lokhu okwenzeka nangalendlela okwenzeka ngayo. Sibhlungu kakhulu, kunzima futhi kusazoba nzima ngoba ubaba ubeyikho konke besingumndeni nje osupportive, osizanayo, othandanayo bese sibumbene singumndeni. Silahlekelwe kakhulu ngaye. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko leindaba libike kabanzi ngesigameko sokubulawa kwabantu abahlanu kanye ke nabayisikhombisa bona abadutshulwe babulawa esitolo esiyi-tuck shop kule ndawo. Umndeni wakwaMzobe owadlulelwa amalungu amathathu uthi ke uhlalele ovalweni njengoba ungakabi naso isiqiniseko sokuthi laba ababoshiwe yibo ngempela abenzi bukobe. Sihlalele ovalweni ngoba asazi kahle ukuthi ilempi ibhekephi. Sithukizanya ngempela. Sibuka ukuthi kwangathi kulandela itrend ethile ngoba besibona indabeni nakomabona ukuthi emathaveni kudutshulwa abantu tavern. So asazi noma kodwa iphethini ithi ayifani ukuthi sekukhona ukwenzeka kwezinto okunje nokuthinta abantu abasuke bese indaweni enjengamathaveni. Kodwa asazi kahle hle ukuthi noma abantu ababodwa noma kuxhumene sibuka nje kodwa kwenzeka kwezinto ukuthi akufani. Inhlangano elawula ukudayisa ngotshwala iKZN Liquor Authority iqinisekisile ukuthi lesi sitolo besingenayo imvume yokudayisa utshwala kanti ikhathazekile ngamathaveni angoqhibukhowe. UMzobe uthi ke sekuyisikhathi sokuba imiphakathi yenze isiqiniseko sokwazi kabanzi ngabantu abangajwayelekile endaweni. Abantu abangaziwa abantu bazane if kunomuntu ongaziwa kuzanye ukulandelela ukuthi mhlambe uwenzani usikhatsini kuleyo ndawo ngoba nokunganaki kokunye uye udlule umuntu kanti uze ngeinhloso ezimbi. Kodwa if abantu behlangana imphakathi bezokwazi ukuthi bazane kuzoba lula nokuthi ba-identify mhlambe umuntu ongabe usendaweni mhlambe ezengezinye inhloso engezinhle. Laba basolwa bazobuyela enkantolo ngeviki elizayo ngokwahlukana beyofaka isicelo sebheyili. Endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu
ngisethekwini. Usekela mholo wenhlangano abahlali basemjondolo umqapheli Bonono uthi bazophuma ngobuningi babo ngolwesihlanu enkantolo kaMantshi eThekwini ukuyophikisa isicelo sebhayili sika leyo boshelwe izitsolo zokubulala abaholi babo eMayville eKenani ngenxa yombango womhlaba. Le nhlangano isho lokho ikhuluma nethimba emva kokuboshwa komsolo abathi uyena ohamba phambili kwizehlakalo zokubulawa kwabo njengoba bengaphezulu kwama-20 abantu asebebulewe kusukela ngonyaka ka-2013. Abaholi benhlangano abahlali basemjondolo bathi nakuba ukhona umnyakazo wokuboshwa kwalabo abasolwa ngokubulala amalungu wawo kakhulukazi kubona lo nyaka, kodwa kusakuningi abasakulindele ukuthi kuvele mayelana nezinhloso nabantu okuyibona badubula lokhu kuzemva kokuthi kuboshwa omunye abamsulwa ngokuthi ngongqondongqondo ekubulaweni kwabo labaholi okubalwa Ayanda Ngila kanjalo nokuthula mabaso ababulawa kakhulukazi uAyanda emini kwaBha kade kukhona abakulungisayo ukuthinta amanzi kubahlali baseKenani. Unokuthula yena wabulawa kade kumele eyoba ufakazi ngakusasa ngesikhathi kuvele owesolwa ngokubulala uAyanda. Sinayeke la loyo ngusekela mengameli wayo le nhlangano umnomzane uBonono kuyena ezosichazela nje ukuthi ngakube njengoba de behlezi bekhala ngokuthi izikhalazo zabo nabantu ababavezayo ngokuthi bayababaza ukuthi bona bathintekayo kayinakiwe. Nomzane uBonono siyakubingelela osukwini namhlanje sifisa ukuthola nje ukuthi mayelana nokuboshwa kwalaba asebeboshi kakhulukazi ngesigameko sikangila kanjalo nesikamabaso benilokhu nikhala nangongqongqosho amaphoyisa ukuthi kakanilekelele ku-information eninikeza amaphoyisa ngabantu enibasolayo na umnyakazo usukhona. Sibingelele nabo bonke abantu kwisifundazwe kwaZulu Natal nakwizo lonke lase South Africa. Nokho namhlanje singumutho wabahlali sizizwa singekagculiseki ngokuboshwa kwakhe uNgubane ngoba sinayo inkolelo yokuthi akasiyena yedwa and ubengayibambele ngezandla ekubulaleni unokuthula mabaso. Sinethemba ke lokuthi ingalo yomthetho izokwazi ukuphenya ibhekisise kabanzi njengoba wazi ukuthi uNgubane uyibiza ngomfundisi priest opreacher wonke amasonto evalela abantu kodwa egcineni kosuku abuye azobulala abantu. Bonono mhlawumbe masingathi ukubuyela emuva sibuyisele umbukele ekhaya. Kungani lo mndeni wakwaNgubane kubona kunina nobona kuyiwona othinteka kakhulu lezi zehlakalo zokubulawa kwamalungu wenu? Bebengafihli ezinye zezinto bezenza ilanga libalele. Akukho singakwenzile omfana bakhe bokwakito baqhumisa ibhamu ilanga libalele. But ngifuna lokho enikusola kakhulu ukuthi kuwumsuka wokuthi nizeni basole nokuthi kuzolokhu kwanda igameko zokubulawa kwamalungu wendapha eKenani. Kuclear lokho uNgubane ehlangene nabaholi belocal ANC khona endaweni yase Mayville eKhathumena. Umhlaba ohleli abantu baseKhenana bawubona ungabafanele. Kufanele kube yiwona bewubona abangena kuona in order khona bona bezokwakha ama flat baqashise benze inzuzo ngolwamhlaba. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Yena ke usekela mengameli wenhlangano abahlali basemjondolo umnomzane uBonono njengoba eqinisekisa ukuthi nakuba sekukhona baboshiwe ikakhulukazi lo abamsulwa ngokuthi uyingqondongqondo bayafisa ukuthi kube ukuthi akayithola ibhayili ngoba kungakuningi okungonakala mangabe kungathiwa ethola ibhayili. Kanti amaphoyisa esifundazwe aqinisekisile ukuthi ubokhona umsolwa oboshiwe useke wavela ke enkantolo kodwa futhi uzophindela ngolwesihlanu kulonelo sonto okuyila khona eseyofaka isicelo sebhayili. Ngotebogosibisi ngiseThekwini. Uvile Mfeko neminyaka engama-75 wasendaweni yasezinqoleni kwaDlovinga ukhala ngokucekeleka phansi kwempahla yakhe yasendlini neGilosa ngenxa yomlilo ongqongqise indlu yakhe. Ekhuluma neziko lezindaba ze-1KZNTV uMfeka uthi usola ugesi uthi iwona ibe yimbangela yokusha komuzi wakhe. Kanti njengamanje uthi impilo inzima njengoba esebuyele ekutheni abase umlilo ukuze athole ukuya ngasethunjini okanye abeke amanzi okugeza. Sisolugesi njengembangela yokusha komuzi waso isaguga sasendaweni yasezinqoleni kwaDlovinga ogonilisene ngizimu nesifundazi kwaZulu Natal njengoba sishelwe impahla yasendlini kanye neGlosa ngesikhathi umuzi waso uthungeleka ngomlilo. Uvile Mfeko neminyaka engama-75 uthi sinzima kakhulu impilo kuyena
njengoba ehlele bumnyameni ugesi engasenawo esephoqeleka ukuthi abase phansi. Ngibona ukuthi ugesi kodwa kangazi kahle ke ngoba ngangingekho. Ngiyabonga ukuthi ngasinda. Ekusindeni kwami kwababuka iglosa, kwasho iglosa nama TV awu2. Enezimpahla. Usizi engibhekene nalo njengamanje ngiba semnyango. Kanti ngiyagula futhi angikwazi nana kuyamba. Ngiyinto nje. Indodakazi kagogo ithi bonga ukuthi ngesikhathi kuqubuka umlilo ugogo wayengekho ekhaya esezihlotsheni. Ube esemcelela usizo kunoma ngubani ongaba nokwazi ukuthi alule isandla njengoba kusho ngisho iglosa. Asisola ukuthi ugesi endlini kushile nje yonke impahla. Kwasha nje basiza ke nabomakhelwane basinceda kakhulu bayikhipha enye impahla bawucisha umlilo. Ugogo uhlala yedwa. Kwasha nje yonke impahla negrosa akukho lutho kanti umuntu ophila ngempesheni. Uhlala nabazukulu. Siyacela mangabe kukhona ongase amxhase ugogo amxhase ngoba umuntu nje ophila yedwa ophila ngempesheni. Umakhelwane owafika kuqala ngesikhathi kushindlu kagogo naye ucelele lesi sagugu usizo njengoba isele ehlubule ngemuva kokuthi umlilo umshiye ngenalutho. Ngiphuthumile nami mengizwa abantwana bethi naku kuyasha kamakhelwane. Ngathi mengiqhamuka ngempela kuyasha ngafike ngabona nami ngalekelela la befangilelele khona saklina singazi ukuthi akumele siklineke kuze kubonakala ukuthi njengosumuntu esekhulile egolela impesheni kunzima kuyena. Nimsize mhlambe nimuphe leyo grosa nimsize nama blankets ukuze naye akwazi ukuthi azizwe ephila nomphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. Mbukela ke sithi shuwe itolo siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukele indabeni ze1KZNTV ake sibheke lezo indaba ethe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Lishabalele ithembe Emndenini ababulewe ngesihluku. Lihlehlile labasolwa ngokubulala eMaranhill. Iyabasemjondolo ifuna gwetshwe osolwa ngokubulala. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kulesifundazwe sikaMthaniya uthi unethemba lokuthi umhlangano wabo namakhansela omasipala besifunda abasabalalisa amanzi emphakathini kanye nenhlangano yohulumeni basekhaya iSalga uzophela amakhansela ekunokuqonda okumele bakwenze baphinde bafundisane khona kumakomiti abhekelela izidingo komasipala. Lo mnyango usho kanje ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni umhlangano ozothatha izinsuku ezithathu eThekwini ozodingidwa kuwona izinto ezahlukene esithinta ukusatshalaliswa kwamanzi kanye nendle. Lo mnyango okuvezayo uthi ukubanjwa kwale nkulumo ngxoxo ehlanganisa amakhansela emkhandlu kakhulukazi yona le esabelelisa amanzi emphakathini inethemba lokuthi ukwafundisa malana nokuqonda komnyango ukuthuthukiswa kwamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuzowenza umehluko eminyakeni emihlanu njengoba kuuhlelo abalenzayo umnyaka yonke mangabe kungene ubuholo obusha komasipala. Sibatshela nje ukuthi water and sanitation yini umsebenzi wawo, yini esilindele komasipala ababamele bona ngoba esikwaziyo ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngamanzi komasipala ibona bathatha izinqumo. Now ukuthi silindele ukuthi umuntu athathe isinqumo sibe singazange samchazela ukuthi isetshenzwa kanjani ukuba unfair lokho. Yikho ke sesiqale sibanike nje indlela ukuthi kusetshenzwa kanje emanzini uma ukuze uthi kumuntu akakhokhela amanzi umkhokhisa ngoba amanzi aqala hlanzwe aqale kwenziwe lokhu nalokho. Sifundisa wona amakhansela ukuze akwazi ukukhuluma ngeauthority ngento ayi understandayo. Indawo eziningi kusifundazwe KwaZulu-Natal sinenkinga yokungabi nawo amanzi kodwa kuneminye emphakathi ekhala ngokuthi inawo amadamu angawasiza kodwa lokhu ushintsho lwenzikalayo ikakhulukazi njengoba nodaba esesabe ngalo ngaphambilini olithinta indawo yaseBavelile olinedamu elikhulu elibuza ngeWoodstock kodwa umphakathi wakuyona le ndawo awunawo amanzi. Owakulomnyango uthi bayazi ngalezo inkinga kodwa kusaneyingqinamba ezikhona ezinye zazo ziyayithinta ukungabe nayo imali eyanele ukwenza izindlela zokuthi imphakathi sizakakale ngokusatshalaliswa amanzi. Akhona amadamu kodwa
into eshoda kakhulu esilwa nayo njengamanje ama-storage la ukuthi mangabe sesuka edamini ayohlanzwa khona nalokho-ke ngoba phela angithi siyazi ukuthi siphuma asiblame imuva lethu njengamanje kodwa effect ukuthi ama-plants esasinawo ayenganele sizama ukukhanda amanye ke manje ngemali ke engeve ukuthi ilingene inidi ngosihlalo weSalka uthi lezi zinto ezisuke ikhulunywa noma izokhulunywa kuona lo mhlangano zingezinye abazoqhubeka basibheke ekutheni ingabe lingakanani iuhamba asebelihambile ngezinqumo ezothathwa kuona lo mhlangano ozothatha izinsuku ezintathu. Okubalekile ukuthi siqonda kahle eSalka ukuthi kunezizathu sikwazi ukubheka nazo lezo zathu ukuthi iziphi eyidala ukuthi ngempela amandla omasipala abebuthakathaka ekuhlinzekeni amanzi njengakho nje ukuthi omasipala abakhokhelwa for imisebenzi abayenzayo ikakhulukazi iminyango kahulumeni njengoba ngikhuluma nawe nje ama-billions of rands akoleta iminyango kahulumeni abakoleta khona omasipala. Ngutebogo Sibisi ngiseThekwini. Owesifazane osedlangezwa ku-Ward 10 ngaphansi komasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya uzandile Cebekhulu uthi impilo inzima kuyena kanye nabafowabo njengoba behlala kwindlu eyakhiwe ngamaplangwe futhi behlala beyisithupha. Ekhuluma nethimba lesindaba le1KZNTV uCebekhulu uveza ukuthi bangajabula uma kungaba khona ongaba umSamaria olungileyo abakhele indlu esesimeni. Isimo sinzima emndenini wakwaCebekhulu edlangezwa ku-Ward 10 ngaphansi komasipala uMhlathuze njengoba uhlala kwindle yakhiwe ngamaplangwe futhi engekho esimeni nengawa noma yinini. Owesifazane okuyena omdala kuleli ikhaya uzandile Cebekhulu uthi bahlala bayisithupha kulendlu kanti okunye okwenza impilo ibenzima ungabi nazi izinsiza ehlanganisa amanzi, ugesi kanye nendlu yangasese. Siba u6 la ekhaya kunanomntwana omncane ke omunye ka7. Siyazama amatoho awekho kahle siyazama lokho ukuthi sikwazi ukuthi kube khona esikutholayo. Ngiyazama nami njengoba nilibona nje ikhaya leli sikolo ngiyakhokha kumnikazi lo wendawo angaqedi kunzima nje manje asikwazi ukuqhubeka nokuthi siqhubeke nokwakha. Lona wesifazane unxuse noma ubani ongaba nozwelo ukuba basiza bakhele indle sesimeni ukuze bakwazi ukukhosela kuyo. Lo mndeni usiphilisa ngemali esibonelelo sikahulumeni njoba bengasebenzi abanye. Bengicela usizo kunoma ubani onamandla no ungaphosa nje kubo bonke abangakwazi ukuphosa. La sisedlangezwa sakhile sihlele endaweni embi sakhile indlu ngamaplangwe kuyanetha ufizulu lina sihlele ibhojozi nje kuyanetha amanzi angena ngaphakathi endlini naphezulu impahla ziyalimala itoilet asinalo ugesi asinawo kubi nje asihlalisekile kahle besacela nje usizo lokuthi sakhelwe sibe neshelter nje okhona kuyikhulu kakhulu ukuthi masingathola nje ishelter nawo kugesi amanzi bese ukuthi itoilet. Kanti lo mndeni uphinde waveza ukuthi usuke wabhalisela nendlu yoxhaso lukahulumeni kodwa kusathulekile. Okhulumela umasipala uMhlathuze uBongangina uyachaza. Siyaliqala ukulizwa idaba lomndeni olubhlungu kangaka nodablikisa kangaka kanti ke siyazi ukuthi umeya wethu la ukhansela uXolani Ngwezi umuntu obazwela kakhulu abantu abantulayo nabantu ababhekene nesimo esisuke sinzima njengalesi sibhekene nomndeni walaphana ke edlangezwa. Ingakho ke kakhulukazi sizohlela ukuthi umeya kanjalo futhi nehhovisi likaSomlomo kuxhunywane nekhansela lendawo siphinde futhi sixhumane ne-war room yakhona kule ward ukuze ukuthi isimo salomndeni sihamba sifike seba uprofilile yini. Mbukelo sithi shelele itolo siyabuya nendaba ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enzi 1KZNTV ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Lishabalele ithembe emndenini ababulewe ngesihluku. Lihlehlile labasolwa ngokubulala eMaranhill. Iyabasemjondolo ifuna gwetshwe osolwa ngokubulala. Mbukela ke sibheke isimo sezomnotho.
Irandi lu-16.73 maqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-17 maqhathaniswa nopondo, libe u-20.37 maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona biza $1,768 50 cent i-ounce, kuthi olungahluziwe $100 54 cent umbhongolo. Mbukela kasibheke engosini yezemidlalo. Usuthu lumabhesha ankona AmaZulu FC athule ngomsemthethweni ijezi elisha azogijima ngalo kusizini ka-2022-23 elihlaza nelimhlophe. Leli qembu liphinde lethula nabadlali abasha elizogijima ngabo kuyo lesizini. Abanye babadlali abathule umengameli waleli qembu Sandile Zungu, kukhona uGeorge Maluleko, uGabadino Mhango, uVeluyeke Zulu, Augustine Kwemu, Eden Brooks, Urian Hanamapu umsindi kanye nomsindisi Ndlovu. Usuthu lizovulwa kwe-DStv Premiership ngokuvakashela iTS Galaxy eMbombela ngesonto. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukela ziyagoqala bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.